Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ugwetshwe Odilikajele kwelokudlwengula nokubulala ingane. Ikhishwe esikhundleni ingekho imeya yakwaDukuza. Kanti basesibhedlela abafundi abadle ufohlo wezabokufika. Izindaba ze1KZNTV uzifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Inkantolo ephakeme yaseMtubatuba igwebe uLindo kuhle Mhlongo oneminyaka engama-33 ubudala Odilikajele ababili kanye neminyaka emihlanu malungana necala lokuthumba ukudlwengula kanye nokubulala ingane. Isidumbu sikazana okuhle Khumalo obeneminyaka eyisikhombisa ubudala satholakala ngaphansi kombhede endlini kaKhumalo ayeqashe kuyo endaweni yaseDumisane emakhaya village eMpangeni ngenyanga kaNtulikazi kulonyaka. Lona ke nguLindo kuhle Mhlongo neminyaka engama-33 ubudala inkantolo ephakeme yaseMtubatuba namuhla emgwebeke Odilikajele ababili kanye neminyaka emihlanu ngamacala kamathatha abebekwe wona elokuthumba ukudlwengula kanye nokubulala uzana okuhle oweneminyaka eyisikhombisa endaweni yaseDumisane emakhaya village eMpangeni enyakatho neNgamthaniya ngenyanga kaNtulikazi kulonyaka. Uzana okuhle kwabe ukuthi ke ulahlekile nokwathi ngemuva kosuku elahlekile watholakala ke esebulewe yilomlisa isidumbu sakhe wasifaka ngaphansi kombhede komunye umuzi ke ayiqashe kuwo kuyona ndawo. Umhlongo wanyamalala ngemuva kwalesi sigameko wabeke esethumela umyalezo kuma stende wala akayeqashe khona ukuthi kabangene endlini eUrawonda bekade hlala kuyona ingane uyifake lapho nokwathi ngempela ke uma bebheka bayithola kodwa ke isishonile igoqwe ngoplastiki yabeke isifako ku paper bag yafaka ngaphansi kombhede. Ngesonto ledluleke uvele enkantolo wawavuma onke amacala ayebekwe wona kanti ke namuhla ngaphambi kokuthi ke umahluleli noma ijaji akhiphe isinqumo sakhe ukubeke kwacaca ukuthi amacala alolu hlobo isigwebo sawo siqinile njengoba kuba ke Odilikajele futhi ke kumele kube yisigwebo esizoba isibonelo kanjalo kusivikele nomphakathi ukuthi ke kungaphinde kwenzeke icala elifuzelizi. Inkantolo ke ibe isikhipha isigwebo sayo seminyaka ke emihlanu kanye noDilikajele ababili. Njengoba izifundiswa eqala izofika la ekhona ibuke wonke lezinto ezikhuluma ngazo kuleli lokuqala elokuthuma count 1 ikunika ke iminyaka yo5 usajele. On count 2 right the accused is sentenced to life imprisonment. Bese kuthi lesibili lokudlwengula inkantolo ika isigwebo sokuthi ujilekele ijele. Count 3 murder the accused is sentenced to life imprisonment. Bese kuthi lesithathu lokubulala ngokufana nalapho inkantolo ika isigwebo sathi umkhulu womntwana uthi ke basamkela isinqumo sejaji kodwa ke lokho angeke ke simvusa umzukulu wakhe. Angazi ngathini waphela labo Odilikajele bashoti bathatha babili naleminyaka le eshoyo 5 kangazi kodwa ngoba phela inkantolo so kumele akusho inkantolo so mukela ngoba abantu bemphelezela ngibona bakhombisa ukuthi bathokozile lesigwebo siphumile ngoba ngeke ngithi ukuthokoze mina ngoba angihambe ngathi kunabantu abangisingathile should kuhambekile iphume ngathi nje kube kuhle kakhulu inkantolo yenze kahle kakhulu ekwenzile kakhulu angazi ngoba ngibuya mina lento ngoba ubuhlungu bana kuphele noma ke kwenzile kodwa ubuhlungu akupheli bona abuphili asobe baphela ngathi nje ngibongela bona ukuthi bemphelezela ukuthi into ade behambela bayitholile noNkulunkulu enza amandla ngicela ngaso sonke isikhathi ebekubo ngaso sonke isikhathi mina nje singami ngezinye kodwa akusobe kwaphola noma uthi iminyaka emngakanani kodwa akusobe kwaphola ngicela ukukhuluma iqiniso nje bale njalo ngafihli akusobe kwaphola ngoba ingane ayisobe yavuka umzukulu wami kakhulu
uSergeant Ngwena okunguyena-ke obengumseshi kuleli cala uthi-ke ujabule ngesinqumo kanti futhi-ke nangomsebenzi abewenza ukuze-ke leli cala lithole-ke ubulungiswa. Ujaji lo omkhulu lapha eHigh Court uthole umsolwa enecala leminyaka emihlanu lokuthumba, elokudelwa ejele, elokurapa, nelokudelwa ejele lokubulala. Ngalo sigwebo nje ngijabule kakhulu ubulungiswa benzakalile noba ke impilo ingezubuya umntwana kodwa ke umndeni nehlobo bazoduduzeka ngalesigwebo esitholakele. Ngijabule kakhulu umsebenzi uwensekile. Amalungu omphakathi-ke abe yisihubi izingoma ngaphandle kwenkantolo ejabulela-ke isinqumo senkantolo njengoba kusukela kuqaleni kuqulwa leli cala bebelokhu-ke beweseke njalo umndeni. Lezi-ke izindaba z1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga isemtubatuba. Ukhishwe esikhundleni sobumeya esekhefini obengumeya kumasipali kwaDukuza ulindi Ncaha we-ANC. uNcaha ukhishwe kumhlangano omkhandlu obubanjelwe eTown Hall namuhla ngemva kwesiphakamiso ebesifakwe amakhansela e-ANC. uNyaka watshelwa yiqembu lakhe ANC kulesi sifundazwe ukuthi asule kulesi sikhundla ngoba kalisakholelwa kuyena kulandela izinsolo ezinye zazo ezimsulwa ngokuhlohla amakhansela e-IFP kulomkhandlu ukuthi aphakamisa igama lelungu layo bangabe kuvela izinhlelo zokuthi kuvalwe isikhala sikasekela meya esavuleka ngonyaka odlule. Kuleli sonto uye kabili enkantolo ezama ukumisa ukukhishwa kwakhe kulesi sikhundla namuhla. Ongunobhala we-ANC kulesi sifunda uthi baphoxekile ukuthi kumele baze basebenzise isiphakamiso ukuthi bamkhiphe ngevoti longamethembi uNyaka ekubeni kade engafuni ukulalela imiyalelo yeqembu ekade yamtshela ukuthi akaphume kulesi sikhundla. Sizizwa inhliziyo zethu zephukile kakhulu futhi sizizwa siphoxekile ukuthi bekufanele ukuthi size sifike osukwini namhlanje ukuthi amakhansela ethu ka-ANC ngokunjalo ehlangene namakhansela amanye akhona emkhandlweni ukuthi asebenze ngokubambisana ukuthi kukhishwe umeya wethu we-ANC. Ngokomthetho ka-ANC uma ngabe kufika la i-ANC ithi khona omunye wethunywazayo makashenxe esikhundleni asuke ebekwe kusona, ngokujwayelekile kuyaye kubhalwe incwadi eyisholo yena ukuthi uyashenxa. I-IFP ithi sekele lesiphakamiso ngoba ubudlelwano abanabo ne-ANC kuzolonke bakubona kubalekile ekutheni kusebenze nasemazingeni aphansi ngoba umasipala kwaDukuza ungomunye wabanye abakhulu uthi kodwa baphoxekile uma kukhona amanye amaqembu aphikisayo abengahambisani nokuthi uNyaka akhishwe esikhundleni. Kuyathusa ukuthi sibona amanye ama-parties, opposition parties, ilwela ukuthi umeya angaphumi. Now ku-raise ama-questions kalokho ukuthi yini le ngaka abayidefendayo ngoba umuntu waziwa ifamily yakhe. In this case, i-ANC iyona eyaziyo umeya ukuthi wayimkhiphi. Inezizathu naye ecishe azaziyo. So-ke ukuthi-ke bese i-opposition ilwa kangaka, lokho kukhomba nje ukuthi kusafanele kube nophenyo. In fact, ifanele ama-leaders, ama-political parties lawa akade defend umeya enze uphenyo ukuthi yini le ngaka benza ukuthi belwela umeya. Lesi siphakamiso sesekwe yi-EFF kanti i-DA, i-Action SA, i-Independent Alliance kanye namanye amaqembu wona abephikisana naso. Ukhetha kwameya omusha kanye nosekela wakhe kuzokwenzeka maduze njengoba nesikhala sikasekela meya sekuphele isikhathi esingaphezulu konyaka singakaze sivalwe ngenxa yezinkinga beyilekhu zikhona ikakhulukazi ngaphakathi kuyona i-ANC. uTebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngikwaDukuza. Amalungu omphakathi iWomen of Umzumbe bebamisene nesigungu esilwa nobugebengu eMthwalume baqinqe ngaphandle kwamahhovisi kamasipala uMzumbe befuna imvume yokugasela kwezitolo ezidayisa kule ndawo ukuthola ukuthi-ke ingabe impahla eziyidayisayo kayidlulelwe yini isikhathi. Lokhu-ke kulandela ukuthi abantwana abayisikhombisa besikole samabanga aphezulu bengeniswe esibhedlela ngemumva kokudla amashipsi abawathenge kwizitolo zabokufika. Udokotela uBongekile Sithole uthi lena-ke imizamo yokunqanda ukudayisa impahla egcina isigulisa abantwana. Uphume ngobuningi umphakathi waseMthwalume, isigungu esilwa nobugebengu kanye neWomen of Umzumbe
ukuzoqhinqa ngaphandle kwamahhovisi kamasipala ufuna ihhovisi lakwa LED kumasipala uMzumbe libalekelele ukugasela kwizitolo zabo kufika. Lokhu kulandela ukuthi izingane zesikole samabanga aphezulu iBongcele Secondary bedle ama chips adayisa kulezi izitolo zabo kufika abayisikhombisa bagula bangeniswe esibhedlela. Last year kuwe kwaba nesigameko la khona umntwana womfana wakagumede ebulawa igrandpa ethengwe kulabo bokufika. Asilibonanga igxathe lenzeka ngaloso sigigaba. Okwenzekile ke recently yesterday kunabantwana abafunda lapha eBongcele ekutholakala ukuthi bathengile ama chips kubona my friend. Then ke ba end up bese sibhedlela babe u7. Ngizwe ke kuthiwa oyedwa wabo usase sibhedlela usagciniwe ngesimo sakhe ngoba ungathi umntwana uzithwele. Yikona ukusithusile sabona ukuthi izamalungu omphakathi asukume sinqande lento kungaze kuze kubhubhe isizwe sethu kulimala abantwana bethu sikhona singakwazi mhlawumbe ukuthi sivimbe. Siqhinqile la kusuka ngo8 ngoba LED department bebe confirmile ukuthi ngo8 operation yaqala. Lokho sifike lana ke ngo8 amaphoyisa awekho. Awu inspector basendleleni bayeza kodwa amaphoyisa kuthiwa athe anenye i-meeting ekufana ihlalo. Umbuzo ukuthi amaphoyisa wonke yina se station ahambile lapho lo meeting ngapha befana hlukane phakathi ngoba lento i-emergency so bekubalekile baqale ngawo bayi-attend. Sisahleli ke siyasiza usuka la sifuna ukuthi azafika amaphoyisa ngoba siyayifuna le operation ukuthi namhlanje ibe khona. Iqhuba uthi njengoba kufike kulesi sigameko babe sifakile isicelo sokugasela kulezi izitolo ngoba bebona isibalo sabantu abaguliswa impahla abayithenge khona. Kunezinto ezitholakala ukuthi mangabe abantu bezithenge khona bayalimala. So sathatha ke isinqumo nathi ukuthi 2 weeks ago sacela ukuthi siyacela ukuthi silekelelwe amaphoyisa no health no LED ukuthi sizokwenza ioperation namhlanje sizobheka lezi zinto ezingekho right ezitolo. Owesigungu silwa nobugebengu emthwalume uthi banxusa ukusebenzisana namaphoyisa ukunqanda izigameko ezifana nalezi. Into esiphamise kakhulu ukuthi ilento eyenzakale einganeni ezincane ekuyingane kube khona ubuthi ebekuthola ezitolo lezi zabafethu bokufika. Ayisombululo engithanda ukuthi engafisa ngathi ngenzeka ngifisa ngathi amaphoyisa asebhadini ngathi besiwacela nje sikheze CCPA sihlangene nomphakathi siphinde sihlangane lehuman of uMzumbe sikwazi bese wacela amaphoyisa asebhadini asondele kuthina ngoba manje amaphoyisa asebhadini asibalekela kakhulu kanti siyafisa ukuthi sisondelane nawo sisebenzisane nje sisiza wona. Uthi ukuvalwa kwalezi izitolo ngeke kubahlukumeze bewumphakathi. Ngeke ungihlukumeze uvala kwazo ngoba vele abafethu ababokufika sebeyenza noma kanjani manje noma sisikhuluma kahle nje sivele umphakathi bona bakuvele bagijime kakhulu bambe baye lapha emaphoyiseni bathi siyabahlukumeza kanti bona abahlukumeza umphakathi. Ungqongqoshe wezokuthuthukisa kumphakathi kwisifundazwe uhambele kulesikole kanti usigxekile isenzo sokuqhinqa kwamalungu omphakathi. Siyakhuza futhi nomphakathi wethu ngoba okubonakele lapha eMzumbe ekseni ukuthi inhlaka zomphakathi zivuke zayovala emahhovisi kamasipala uMzumbe zifuna ukuthi umasipala ulithathele phezulu lodaba bethi bacela ukuthi baphume kuyovalwa lezi izitolo. So lokho akuyona iapproach esingathanda ukuthi umphakathi wethu uyithathe at this stage. Sithanda ukuthi usebenzisane kakhulu ne-leadership umasipala namakhansela nobukhosi besinamakhosi endawo inkosi usihlalo usekela sihlalo wamakhosi kule ndawo inkosi uHadebe nenkosi uQwabe bakhona la eMzumbe ngoba sifuna ukuthi sibambisane ukuthi izinto zihambe ngendlela ekuyiyona yona. Ube esekhuza umkhuba wokufafaza kwezindaba ezingelona iqiniso ezinkundleni zokuxhumana. Uqubuke nakhona inselo ezihambe kakhulu einkundleni zokuxhumana izolo ukuthi kunabantwana abangenisiwe ezibhedlela abantwana bebonke ke abathintekile bebe u7 isikhombisa kodwa abawu5 bagcine beye esibhedlela. Siyabonga ukuthi ba dischargewe baphinda futhi ekseni bathola futhi ama cramps babuyela sidlulile sambona oyedwa lapha emfundo Arnold Lushaba. Esikuphakamele kakhulu ke njengomphakathi nanokukhuza abantu bakithi ngoba inkundla zokuxhumana kuye kwahamba kakhulu izolo kwangathi isimo sibi kakhulu asisho ukuthi akubi kodwa kusithokozisile ukufika eBongcele ukufunda nokufundisa kuqhubeka isimo sithe ukuzola kancane. Kusha isikhathi sokuthi siye emoyeni eyedwa umntwana osathola ukwelashwa esibhedlela laba abanye bateteliwe. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZNTV
Ngisemthwalume. Kuleli qophela ke sihlabana nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ugwetshwe Odilikajele kwelokudlwengula nokubulala ingane. Ikhishwe esikhundleni ingekho imeya yakwaDukuza. Kanti basesibhedlela abafundi abadle ufohlo wezabokufika. Ukando kwezigameko zodlame lwezobulili nokuzibulala kwabantu kuholele ekutheni umeya kamasipala uMfolozi abiza umkhuleko obuhlanganisa amahlelo ezenkolo ehlukahlukene nabezinhlangano ezizimele ukuzokhuza lesihlava. Umeya kamasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi lokhu ke kuyingxenye yokungenelela kwabo njengohulumeni wasekhaya. Umkhuleko ubuhlelo wekomiti labesifazane uMasipala uMfolozi ubuhlanganisa abamahlelo ezenkolo ahlukahlukene kanye nabezinhlangano ezizimele namalungu omphakathi kanti bekuhloswe ngawo ukulwa ke nodlame lwezobulili nesihlava sokuzibulala kwabantu. Kamumva nje sekunokunye okuhlasele la uthola ukuthi khona abantu bayayilengisa. So ke nalo lelo demons libonile seliqalile la Ward 8 kanjalo nase Ward 1 ngapha kwaSokhulu. So ingakho ke sithe asomemeza omdala wensuku ukuba kasilekeleleke la eMfolozi njengohulumeni ke okhona wasekhaya kufanele kube khona esikwenzayo ukulekelela umphathi wakithi. Angeke kube umsebenzi wamaphoyisa kuphela. Ikomiti labesifazane kulomasipala lithi libhekene nokuxazulula izinkinga eziningi emphakathini ikakhulu kubantu besifazane kanye nokusetshenziswa amawala kwezidakamizwa. Okudlala kakhulu ama drugs ngoba sekuphuza ngisho sekugelele ngisho amakhosikazi abantu basekhaya bangomama siyalwa lapho sile nanokuhlupheka komama omama bayahlushwa obaba emakhaya bayashawa uthola ukuthi umuntu ushadile kodwa akuthola ukuhlala kahle ekhaya ngesimo sokuthi manje akamele umuntu thina sizomele kuzo lezo zinto lezo asuke ebhekene nazo silekelele nanokudlwengula kakhulu izwe seliguqukile nje sekunomdlwengulo nje khona kodwa thina bomama ngoba siqalile ukuthi sibe yiforum siyacela siyakwazi ukungenelela lapho ukuthi sikhulume sikhuze noma kunzima khona ngoba manje abantu bayalo kuyadutshulwana kunzima nje kakhulu kodwa sithe ngoba size kulomkhuleko uNkulunkulu uzosilekelela. Ngenxa yokuswela kwamathuba omsebenzi uMasipala uMfolozi ubese ulula ke isandla ngoba ke uxhase ngensiza kusebenza abemfela ndawonye amabhizinisi ngenhloso yokuba ke bethuthuke bephinde ke bebeke isinkwe etafuleni. Kunomama abayihlanganisile ngoba siyaqonda ukuthi amathuba omsebenzi awekho abanye omama basenabo baba so ke kunezicelo kababeyifakile ke becelile ukulekelela njengomasipala ke othunywe ukuba alekelela abantu sitheke ngeke sifike sihlanganise abezenkolo nomama singaphethe lutho bakhona ke bebeceleke izinto zokubiya ucingo nezigxobo izinto ze-catering njengoba sibonile imishini yokuthunga so ke bonke labo sibanikile ke sizothi kubona sifisa ukuthi beyoqala ke baqhubekela begcine khona besebenze bekwazi ukubeka isinkwe etafuleni. Izindabeni ze1KZNTV kubi uNkosandla Mthembu kwesakamthethwa eMbabe. Umasipala inkosi uMtubatuba udlulisele ngezinsiza kusebenza kwabesifazane abanezinhlangano zomasingcwabisane kuWard 16 ngenhloso yokubalekelela ukuba bathuthuke. Lo masipala uphinde wethula uhlelo lokutshala nalapho unikele ngembewu kwabesifazane abalimayo. Umasipala inkosi uMtubatuba udlulisele ngeinsiza kusebenza kwabesifazane abanezinhlangano zomasingcwabisane bakuWard 16 ngenhloso yokubalekelela. Imeya uMasipala uMxolisi Mthethwa uthi lokhu kungeminye imisebenzi abayenzayo ukukhuthaza umphakathi kulokho abakwenzayo nokulekelela kakhulu umphakathi uma ushonelwe. Sibona amathende sijabule ngendlela esimanga ngoba kusuke kunzima kweminye imizi uthola ukuthi ayikho ngisho imali yokuqasha ithende nje lokuthi hlala abantu uqobo alikho akukho ngisho izitsha zokuthi bona abantu abakhona kuleso simo sokuthi mhlawumbe umncwabo bengaphekelwa ini abanalezi inhlangano zokulekelela uma ngabe kuukuthi sekushoniwe ekhaya omasingcwabisana siyazi ke njengamakhansela thina ukuthi kunzima kangakanani uma umndeni
usushonelwe ungazi ukuthi uzothathana uhlanganise ngani ngoba siyazi ukuthi umngcwabo usufana nomshado usufana nomcimbi omkhulu ngoba abantu bathi beze emngcwabeni bezokukhalisa bebe bazi ukuthi kodwa uma usuphelile umngcwabo kukhona abazokuthola okuya ethunjini so ke sithe ngoba labo mama bazihlanganisile bekanje asingenelele nakubona sikwazi ukuthi sibalekelele. Umasipala uphinde wahambela besifazana abalimayo njengoba benikele ngembewu kanjalo namageja ukuze bakwazi ukuziphilisa ngazo isitshalo. Laba besifazane bathi lokhu kuzobasiza kakhulu ukuxosha ikati eziko njengoba eminye imikhiqizo bayayidayise ukuze bakwazi ukuthola inzuzo. Ngafisa kakhulu kubaba umeya ukuthi sithola ukuthi silimelwe sibiyelwe ngoba sidlelwa zinkomo nezimbuzi singajabula kakhulu somphakathi wasensolweni singomama siyathanda ukulima ukuthi ngoba neBhayibheli liyasho lithi ena umuntu uyodla izithukuthuku zakhe manje singomama ke sahlala phansi sabonisana ukuthi asibumbane sihlangane silime. Ingakho ke sithi asilibuyise uhlelo lokuthi abantu ababuyele ekulimeni abantu ababuyele emhlabathini ngoba ukuphila nokufa kwesizwe kulele emhlabathini siyazi ukuthi ukudla lokho okubizayo enkulu imali ezitolo konke kusuka emhlabathini so ke njengoba nje siqikelela ukuthi asambeni lapha sinabo gandagande sabathola bomkhandlu ababili esifisayo nje bakade sisho ukuthi bonke abantu basenkosi uMtubatuba sengathi bengahlangana sikwazi ukuthi sibelimele. Imeya Masipala iphinde yakhuthaza intsha uba ingene emkhakheni wezolimo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMtubatuba. Ake siye ngasezitolo sihlangabezene ezinye uma sibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Ugwetshwe Odilikajele kwelokudlwengula nokubulala ingane. Ikhishwe esikhundleni ingekho imeya yakwaDukuza. Kanti basesibhedlela abafundi abadle ufohlo wezabokufika. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-17.67 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.19 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-22.97 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide ke lona lingu-$2,781.47 i-ounce kuthi uwoyili ongahluziwe wona ube u-$72.55 umphongolo. Ake singene sijule engosini yezimidlalo. Umdlalo wasemumva weHollywood Badge Sharks uJordan Hendricks ube ngumdlalo wakamumva ubizelwa eqenjini lamabhokobhoko elizodlala phesheya ngenyanga ezayo kulandela uhoxa wabathathu ngenxa yokulimala. uHendricks nabadlali baphambili uJordan Grobler kube uWilco Lou babizwe umqeqeshi uRassi Arismas ukuzovala izikhala zabathathu abalimele uDamani Williams kube uJan Hendricks Wilsis noFrans Melbourne. Lo mdlali ke ungumfowabo womunye wabadlali bamabhokobhoko uJaden Hendricks udlale ukuqala eqenjini lesizwe ngesikhathi libhekene neWales eLondon ngoNhlangulana. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqise besiphathele zona namhlanje sihlangabezena kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.